210 kancane. Osekuphazamisa nje kakhulu, angiyena umuntu wemali mina, ngizikhulumela ngomlomo, kodwa ngalowa msindo engiwuzwa lapha sekuthi angimemeze ngayo kumama. Uxolonge kancane wezinsizwa engazihloniphi induna, wezinsizwa engazihloniphi induna. Khuluma intsha la manje, ngiveza ubutsha manje, khuluma intsha enye la. Mhlawumbe angazi nginja nja ngikwazileke ukuthi ngiziveze unjalo. Ngicela ukubingelela amakhosi ngokukhulu ukuhlonipheka. Lo msindo entoni udala lana, nidelela amakhosi, nidelela iy'nduna. Anozibuza ensizweni engaziyo, ngithi shaka mpela ikhanda manje. Ngiyangizwa. Ngiyacela-ke nsizwa, asihloniphaneni. And ngiyagula mina uma ngeke ngaphatha lento. Gula ngampela. Mangingahloniphi induna, ngithatha inhloni baba. Emakini kusho ukuthi ngiyachachaza nsizwa. Ake ngidluleke lapho nsizwa. Ngeke nithi kunamakhosi nenze nje. Ngiyaxolisa ukuthetha phambi kwamakhosi nawe mfowethu ungaphatheki kabi. Siqonde ukunamukela nonke insizwa ngokungena kwenu phakathi kwekhaya. Siphoxwe isimo sezulu. Isigcawu sinezansi lapha, iy'nsizwa la bezotshekethula khona. Akutshekethuleki, ngiyazi ukuthi uma ngabe uphethe induku iy'nsizwa kuyaguleka. Njengamanje insizwa zakithi nifike sebekhulumile bakaMthembu. Kwawukuthi sihloniphe ukungena kwensizwa ngoba siyakwazi umsizwa ukuthi kunjani. AbakaMthembu bese bebikile ukuthi bazokwenzani phakathi kwaleli bala. Okwami-ke ukuba ngidlule ngidlulise ukubonga kwabakaMthembu asebebekile inkulumo ukuthi kaMkhize baletha undodakazi wabo. Badlulanga ngisho i-teaspoon kuleli banga. Ngifisa ukusho ukuthi Edani Mabhunu lo owendiselwayo uzalwa ugoqogoqo into lekhaya gijima. Ugoqogoqo lo ngoba ngiqonda ukunqamulela bakwethu. Ngingakhuluma mhlambe ngize ngijike ethawini ngimemeze. Ugadlu lwentaba. Ubahamba bembuza. Ethi mfana ngowaphi? Ingane uzihambile-ke. Ngenxa yalezentaba mahamba bembuza bethi mfana ngowaphi? Ngampela kwenzeka. Njengoba ngiwubeka lolu mlando, ngiwubeka kabi ngibambe imic, mina ngikhuluma ngihambe. Manje ngenxa yempilo nami futhi hey ngiyatotoba. Kodwa-ke insizwa njengoba ngisabika ukuthi le nsizwa abaningi bazi ukuthi uzwelini, bazi uzwe nje kepha uzwelini. Mangabe ubuka umlando walensizwa awuzwa ukuthi lo muntu wathi uzwelini ezelwe, umuntu ezelwe. Uyawubona manje umlando ozenzeka ozenzakalayo kusho ukuthini uma ulalela. Ngiyathanda-ke insizwa zakithi njengoba nifika niphuma kuzona zonke iy'nkalo, angiqedile ngayo, ngiyazama ukunqamulela kodwa. Njengoba kwathiwa ugadlule intaba, uzwelini ezalwa, uzwelini ezalwa lo muntu. Ugadlule intaba, bembongela umuntu ezelwe. Senu kwalina senofakazi bethu lapho ukuthi lo muntu uzelwe nayo lento ayiyona. Yena-ke uzalwa umvashi ugidizita ayibona. Ugidizita ayibose lo owumvasha uzalwa usitimela. Usitimela yena ezalwa isitatomane sikamanombolo Lensizwa engiyimemezayo ningizwile ngisho isitetemane sikamama uNongula ukhokho wethu loyo osizalayo esizala njengokhokho zinsizwa zakithi baye nabo laba abafowabo ngeke ngisakwazi ukuthi ngikhulume ngeke ngampela lishonile la ngiyanqamlela ngizama ukunqamulela kukona konke lokhu engikhulumayo kodwa ukube ithuba belivume kahle sivuleke endaweni evuleleke kahle bengizosho yonke indaba ngoba nabafowethu bakhona ngisho nobaba ngobaba omncane abafowabo baba abafowabo baba bukhulu bengizobasho bonke. Hayi ukuthi ngibajomba ngoba ngeya ngibuka indlela ukuthi ngicela basinqamulele. Ukunqamulela kwethu ke bafowethu sibonga wonke ke umthimbo ofike phakathi kwekhaya insizwa amabutho umhlabuhlangene wonke insizwa ephuma eGoli insizwa ephuma oLundi kaNongoma bonke nje abasemzini bafowethu abasemsinga balaphi abafikile umkhanya kude. Wena ongaganiwe uyaguga unyoko. Wena ongaganiwe uyaguga unyoko. Mina phansi. Oh, mina ngena. Oh, mina mishona phansi. Oh, mina ngena. Oh, mina mishona phansi. Yajama phone usubhekile phansi. Duze nezulu. Duze nezulu. Duze nezulu. Duze nenkulunkulu. Duze nenkulunkulu. Nophephe sabela. Nobatshona banesenteni. Nobatshona banesenteni. Nophephe sabela. Shiswa igazi wethu nje kuyasibuka. Shiswa igazi wethu kuyasibuka. Phela mina umgodi siyasibuka usuzwa wethu. Nophephe sabela. Nobatshona banesenteni. Nophephe sabela. Nophephe sabela. Yini kuze kunkulu? Esindoda! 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 Ayihlale phansi, bamba umthetho!